Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kulimale kabi abantu abane kwashona ababili endaweni yesigameko kwisiphithi sengozi esenzeke namhlanje ekseni ku N2 ngase Matigulu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibula khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamwelekela igama lami ngusibonga konke wakandwandwe Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Balimale kanzima abantu abane ababese engozini zezimonto ezimbili eshayisana emahlanze ngenxa yesimo semvula namhlanje ekseni eMatigulu. Wathi ababili bashonela endaweni esigameko. Imbangela yengozi kube ukuthi kube isimo semvula njengoba enye yezimonto kube ukuthi phaphalaze maqede yayosiphosa kwenye. Abezimo eziphuthumayo bathi sifike kule ndawo sathola izimonto zishayisana emahlanze ngesikhathi kuhlola isimo sebebehamba ngalezi zimonto kutholakala ukuthi ababili sebevele beshonile. Kubika abe IPSS Medical Rescue kuthiwa ababili bashonele khona endaweni yesigameko kanti ke abane kube ukuthi bebevaleleke ngaphakathi ezimontweni. Kubikwa ukuthi ke abezimo esiphuthumayo basebenzise izindlawu ukuba bezame ukukhipha abantu laba bane abebelimale kabuhlungwana. Bafethu ke indaba lezi ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngithathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.